uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba, siyabonga lolu suku osiphile lona. Sibonga ukuphila, sibonga ukuvuka, uNkulunkulu wethu uthembekile. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu sikunika udumo, uNkulunkulu wethu, ngoba uthando lwakho luyasimangalisa usuku nosuku. Nalapho sihluleka khona ungamandla ethu, nalapho sikhathala khona uyasikhuthaza, nalapho Nkosi imizimba yethu ihluleka khona uyayivusa ngamandla akho amakhulu. Udumo nesibongo kufanele wena. Sizofunda izwi lakho Nkulunkulu wethu, ngiyacela ukhulume ngalo nanamhlanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Libiyele uphe iy'ngqondo zethu ukuqonda ngoJesu Kristu ophilayo, amen. uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Nanamhlanje luhle lolu suku uNkulunkulu asiphe lona. Ninganaki-ke bazalwane. Ngicela ukuthatha leli thuba before sifunda izwi. Ngibonge kakhulu kubo bonke abaphumelele ukufika ngoMgqibelo mhlaka-10. Kwakuwusuku olukhulu, sasingazi ukuthi lukhulu kangaka. Kodwa uNkulunkulu yena yedwa oqonda imfihlakalweni konke okwenzekayo, walwenza lolukhulu ngendlela emangalisayo. Siyabonga-ke bazalwane. Siyakholwa ukuthi ababefikile bahamba kahle, ababengafikanga-ke bengakwazanga ukufika, inkonzo yonke ikhona ku-YouTube. Ungavula nje uzibonele nawe ukuthi uNkulunkulu walwenza lwanjani usuku. Siyathobeka kakhulu-ke bazalwane ukuthi naningadela konke okubalulekile naningakwenza nizohlanganyela nathi. Konke lokho kuwumusa uNkulunkulu asenzela wona. Sizofunda izwi-ke bazalwane laphaya encwadini kaJohane uchapter 5. Sizoqala nje ekuqaleni. Isihloko sithi uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. Siqala ukufunda. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHeberu iBethesda, linempheme eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo, belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingelosi yayehla isikhathi ngesikhathi zamazamisa amanzi, kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe noma enasifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othize wayesegula iminyaka engama-38. uJesu embonelele azi ukuthi usenesikhathi eside njalo, wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo. Uyakwazi ukudingayo kithi ngamunye ngamunye ngoJesu Kristu ophilayo, amen. Bazalwane, ngiphiwe le ncwadi-ke namhlanje, kodwa angizukukhuluma ngezinto ey'ningi ezikule ncwadi. Mhlawumbe sijwayele ukukhotha umuntu osegule for 38 years. Sajwayela ukukhotha ichibi laseBethesda. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ungiholele ekutheni. Lisho ukuthini lona igama nje lale chibi? Liyachazwa leli chibi, kuthiwa lalinempheme eyisihlanu. Kuthiwa lalihlalisa abantu abagulayo, abagula lolo lonke uhlobo lwesifo. Kodwa la kubalwa impumputhe, kubalwa izinyonga, kubalwa kubalwa impumputhe, kubalwa izinyonga, abashwabeneyo nabashwabeneyo. Angizukubheka-ke lokhu ngeso lenyama bazalwane. Ngiyacela singayithathi le ndaba ngeso lenyama. Angazi ukuthi kungani namhlanje kuthiwa sifunde le ndaba. Sibheka-ke ichibi laseBethesda, sibheka igama elithi Bethesda.
Leli gama-ke kuthiwa nje ngolimi olujwayelekile iBethesda, umusa kaNkulunkulu. Bese sibheka ukuthi lingumusa kaNkulunkulu iBethesda kunemipheme ewu-5. U-5 ngesihlale sizwa la uma ngabe sibamba imikhosi ukuthi u-5 umele umusa kaNkulunkulu. Mhlawumbe siyawudinga lo musa namhlanje. Namhlanje sifunda ngale ndaba, kodwa asizukufika la khona umuntu esegula iminyaka emingaki, ngoba angikwazi ukuthi usugula iminyaka emingaki. Mhlawumbe nawe uqobo awazi ukuthi isimingaki iminyaka uyigula, ngoba mhlawumbe lezi zinto ey'balwa la sinazo thina abazalwane. Siyaba yimpumputhe sihlezi eBethesda, sihlezi phakathi emuseni kaNkulunkulu, kodwa sibe zimpumputhe zoqobo. Sihlezi emuseni kaNkulunkulu, sibe zishosha. Sihlezi emuseni kaNkulunkulu, sibe ngabashwabene. Nawo umusa kaNkulunkulu uyaphindaphindeka kuthina, kodwa siyahlala nezifo phakathi. Lithi-ke lesilungu ama-invalids, kusho ukuthi akukho lutho esikwazi ukuzenzela khona. Sihlezi sithithibele, umusa kaNkulunkulu khona. Bazalwane, izwi leli elingakhethe bani, ngokamoya leli zwi lifanele thina qobo bazalwane. Mhlawumbe usuhlalile kulelo bandla ohlezi kulo, kuleyo ndlu yenkonzo ohlezi kuyona. Angisho mina esontweni, mhlawumbe usesontweni, mhlawumbe usendlini yenkonzo. Kunemehluko bazalwane. Esontweni, isonto yilezi zindlu okubuye kuqashiswe ngazo, kubuye kukhonzelwe kuzona, kubuye kwenziwe ezinye izinto kuzona, kujayivwe kuzona, kube nama-reception kuzona. Ngisho indlu yenkonzo la singena khona kuphela siyohlangana noNkulunkulu. Mhlawumbe uhlezi lapho ukuleyo Bethesda, but selokhu kuyazanyazanyiswa ichibi, wena awufinyeleli ukungena. Namhlanje usuku lokuthi sishintshe bazalwane, sivele sizisho ukuthi asifinyeleli ukungena echibini. Mhlawumbe sizobona ungazuthi le ndaba yayingaqondene nathi, iqondene nabangakholwa. Cha, le ndaba iqondene nabakholwayo. Le ndaba iqondene nabamvumile uJesu. Bamvuma maqede bahlala, bathithibala. Awukwazi nje nokuqaqa umlomo uthi uJesu Kristu yinkosi. Awukwazi nokubona, awukwazi nokuhlukanisa ukuthi lokhu kuhle, lokhu akukuhle. Ngoba wena mhlawumbe amehlo akho uxolo bazalwane, mhlawumbe amehlo akho afocus ey'ngcekweni ukuthi hhayi inceke iyakwenza sokuhle. Mhlawumbe afocus-a kubazalwane abathi, mhlawumbe afocus-a kumama umfundisi, uthi uma kwenziwa umama umfundisi kuhle. Ngifisa ukusho namhlanje bazalwane ukuthi omama umfundisi abanalo izulu, kanti futhi abanaso nesihogo, kodwa uNkulunkulu onezulu. So okushiwo uNkulunkulu ikhona okufanele sikuthathe. Asike singabheki ukuthi usibani bani uyenza, kodwa uyaliphatha izwi likaNkulunkulu, kodwa uyakwenza lokhu nalokhu nalokhu. Ngoba mhlawumbe ukuleso simo nje udinga ukubuyiswa uwena. Mhlawumbe kuleso simo akusona uswele ozothi uyathanda ukusinda na. Mhlawumbe kuleso simo uswele wena ukuthi uthi uyathanda ukusinda na. uJesu umemezile bazalwane, ushilo uJesu, ingakho kubhaliwe ezwini lakho ukuthi sikusho ukuthi uyathanda ukusinda na. Mhlawumbe usube isishosha for more than 40 years ukhona eBethesda. Abanye bangahlala more than this time. Khona omunye ozalelwe enkonzweni, wakhula enkonzweni, uko 40 years, 50 years manje uma wakhe waqala emphathe ehamba naye enkonzweni, waze wangena ku-Sunday school, wangena ku-teenage Sunday school, wangena ebandleni, waba yintsha, iyouth,
wadlula ekubeni youth, washada mhlawumbe ebandleni, kodwa uyisishosha, kodwa uyimpumputhe, kodwa mhlawumbe ushwabene. Bazalwane, izinto lezi okumele siyixwaye. Awukwazi wena ukuthi unikele, uyagqugquzelwa. Baze abafundisi bathi plejani because babona ukuthi aninyakazi. Akudingi ukuthi uplejiswe umuntu, kudinga ukuthi upleja kusuke kuwena ngaphakathi. Athi uma ngabe umoya ongcwele athi hambise uhamba vangeli, uhambise uhamba vangeli noma ungabizwanga ebandleni. Uma ngabe uNkulunkulu ethi nikelela loya mzalwane akanakho ukudla, mnikelele umzalwane awungenakho ukudla, noma kungesiye umzalwane, kuwumuntu nje kaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu muphe, muphe. Lelo zwe lisho kancane ngaphakathi, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yingakho uJesu ethi ngangigula, nangangihambela, ngangisetilongweni, nangangivakashela nje nhlobo. Ingoba sikwenza kubantu bakhe, then yena udumo lonke luye kuye uma senze kahle. Ithi-ke le ncwadi bazalwane, angizukuba mude ngoba ngazi ukuthi kukhona ongahambi kahle empilweni kimi. Ithi-ke le ncwadi, babehlezi kulo mpheme, kodwa babe nazo zonke lezo yigulo. Lithi-ke leli zwi, kwakuthi uma kufika ingelosi, bagxume bangene. Ongenile qala wayesinda. Now, asebizwe kangaki ama-altar calls, kodwa ungasizakali, ungangeni. Uthi noma ngabe uyaya ube nezinto oy'godlile, othi hhayi-ke lokhu ngeke ngamane basha bakushoyo ngeke ngihlukane nakho. Khona umzalwane oke wayithinta impilo yami ey'nsukwini, ngibonana naye sixoxa. Uthi hheyi, senginje ngawe nami, plain. Kodwa angikwazi ukuhlukana ne-eyeliner. Uhlukane ne-eyeliner. I-eyeliner bazalwane yilokhu udwebe ngakho uzongolozela amehlo. Uyabona, wenza ukuthi kube nolayini mhlampe omnyama noma onjani ey'nkopheni. Cabanga into encane kangaka, into enganakekile kangaka. Ake silahleni bazalwane, uma ngabe kubiza ukulahla, lahla konke. Ongeke ungene eBethesda nengubo, ngoba kwakuyisemanzini laphaya. Kusho ukuthi wawuyishiya ingubo obuyimbathile obulele ngayo, ubese uyangena, bese uyasinda. Ngoba uma ungena nengubo izokubambezela, izokusinda, kwakufanele ukuthi igxume ungene kuqala. Namhlanje ngiyafisa ukuthi nginigqugquzele bazalwane ukuthi ungaqalazi uma kubizwa i-altar call, uzwa izwi likaNkulunkulu lithinta impilo yakho. Musa ukuqalaza ngoba uzogcina uyisishosha. Musa ukuqalaza ukuthi ubani uzothini. Musa ukuqalaza ukuthi obani bona, kusho ukuthi bonke laba bezwa ngimina ngedwa engizwile, ngoba uzogcina ushwabene. Musa ukulokhu ubheke ukuthi bakhona yini abaphakamisa izandla, noma bakhona baya phambili, noma bakhona abasukumayo. Izwa ngoba ingelosi isuke isifikile ukuzamazamisa amazwi. Amanzi ngena, usinde. Namhlanje bazalwane, ilokho nje engifisa ukukusho ukuthi hayi bo, akungaze kubalwe iminyaka sikhona, kodwa kungekho singasindi, kungabi bikho ukusinda, kungekho ukusizakala. Uyazi ukuthi kunento engiye ngiyibheke ukuthi uma ngabe ulokhu uphindela esontweni-ke, ake ngithi esontweni, kusho ukuthi kunalesi sikhala ofisa ukuthi asigcwaliswe. And akekho ongasigcwalisa leso sikhala ngaphandle kokuthi wena uvulele uJesu inhliziyo yakho, kube uyena ozongena agcwalise leso sikhala. So uma uzolokhu uphindela ubese uqhosha ngokuthi mina njalo ngesontweni, wenzekani emva kwalokho? Veza phela izithelo zokuphenduka.
asikubone phela ukushintsha kwenkambo yakho. Enye into engithi uma ngicwaninga ngo-number 5, ngitholile ukuthi u-number 5 usho ukuthi siyaphenduka, siyashintsha. Kukhona ushintsho olwenziwa umusa kaNkulunkulu empilweni yomuntu. So uma ngabe usuthola umusa kaNkulunkulu, wawufumana, wawuthatha, kuba noshintsho kuwena. Bazalwane, namhlanje sibheka lo musa kaNkulunkulu. Nanti ichibi, izwi likaNkulunkulu liwumusa ngoba silikhokhile. Futhi izwi likaNkulunkulu liwumusa ngoba ngalo siba nokuphila okuphakade. Kuzodlula konke lokhu. Yazi lobu buhlungu esibuzwayo bazalwane, bokulamba, bokuhlupheka, kuzodlula uma sizobamba izwi likaNkulunkulu. Bese siba nokuphila okuphakade uma sizogcina imiyalo yakhe. And uma sekudlulile konke lokhu ngeke sisakukhumbula. Ingakho oyebhale umhlabeleli wasecilongweni wathi yibona abanqobile ababegqoke iy'ngubo ezimhlophe. Uthi uyabuza ukuthi obani abagqoke ezimhlophe? Abanqobile. Angithi manje uma ugqoke into emhlophe uyatheleka iy'ndulo, uyatheleka okuthize, and uyaqaphelisisa ukuthi ingangcoli ingubo yakho yenyama uma ngabe ugqoke okumhlophe. Kangakanani umphefumulo bazalwane. Siney'ngubo ezimhlophe ey'gqokiswa imiphefumulo yethu. Ake siqaphele ukuthi zingangcoli. Ngoba uma zingangcolanga, sinombuso, sinokuphila okuphakade sikubekela. Sithi sambulo uJehova uqobo lwakhe uyosula inyembezi emehlweni ethu. Ukuthi sihlupheke kangaka emhlabeni, kobe sekuphelile nya, sesinokuthula. Ngike ngibheke nje ukuthi uma ngabe nje kade le nkonzo kade ikhona, bekune-hype, bekunokunyakaza okuningi, bekunebhizi eningi. Sekudlulile-ke, sekunalokhu kuthula okukhona. Sesizoqala igagasi elisha, silungiselela inkonzo elandelayo. And njengoba silungiselela abazalwane, uma singena ekuthuleni, uthatha umkhosi wokuzikisa isimo. Ukuthi uze uzwe noma ukubambana, ukhuluma noNkulunkulu. Kuba nomkhosi okufanele ukuthi ushintshe ngayo isimo. Awukwazi nje ukuthi uvele uphume kwibhizi ethize bese uvele uba sendaweni efanele. Kufanele kusuke yonke ibhizi. I mean, thina-ke siba naleyo bhizi. So bazalwane, siyadinga ukuthi sizihlele. Uzihlele, sondela echibini, sondela eBethesda. Umusa kaNkulunkulu ukulindile. Akukhathalekile ukuthi unasiphi isifo. Lithi izwi babesinda kuzo zonke izifo zabo, noma ngabe unasifo sini. Kodwa manje ngibuka indlela okubhalwe ngayo la. Uyazi lezi izifo zakamoya lezi. It's spiritual diseases, izinto cripple us, ezisigogobalisayo emoyeni. Uyazi ukuthi ubumpumputhe buwumbulalwa ngampela, ubumpumputhe basezweni, umpumputhe bakamoya, ngoba awuzungamazi o-right no-wrong. And ubunyonga bakamoya ungazi la kufanele ungayi khona nala kufanele uye khona. And ukushwabana kwamoya awazi nala unikela khona nala ungafanele unikele khona. Bazalwane, asiqapheleni. Ake sivule amehlo. Nansi ingelosi zamazamisa ichibi. Umoya oyingcwele uyakhuluma nathi, uyakhulumisana nathi usuku nosuku. Uyanyenyeza ey'ndlebeni zethu. Asenze okufanele, siphile. Uma singezusukuma, uma singezusabela, uma kuthiwa uyathanda ukusinda na, angeke siphile. Ilokho nje bazalwane bengifisa ukuthi sikhulume ngakho namhlanje. Ningixolele, nginomkhuhlane. Yilokho bekufanele sikhulume ngakho namhlanje, ukuthi uNkulunkulu usilethele umusa, usenzele umusa. Yena umusa kaNkulunkulu yazi ukuthi uba musha every morning, ngoba uyothi uma ngabe ulala ungazi noma uzovuka yini ekuseni.
kodwa phinda ulethe umusa wakhe, uphinde ubone, uphinde uzwe, uphinde uhambe, uphinde wenze imshikashiko wabona umshumayeli. Bazalwane, senzele umusa usuku nosuku. Ake singawenzize umusa kaNkulunkulu kithi. Ngike ngamangala ukuthi ngisaphenya ngo-number 5, ngiyathola ukuthi kuthiwa ngisho amanxeba kaJesu, iy'londa zikaJesu, lezi ayeshayelwa thina esiphambanweni, kuthiwa zaziwu-5 ezazinzima. Bazalwane, asingawenzize umusa kaNkulunkulu. Ake siwuthathe serious. Akubheke nje ukuthi bangaki ozalwe kanye nabo abangasekho kodwa wena ukhona. Bangaki okhule nabo asebekhubazekile kodwa wena usaphelele. Bangaki okhule kanye nabo abaphelele emgwaqeni ey'tradini benza izinto ezobumnyama kodwa wena une-chance yokuthi uzwe izwi likaNkulunkulu. Asingawenzize umusa kaNkulunkulu. Asiwuthathe, siwubambe, sigijime nawo. Bazalwane, akusekude yazi kodwa phambili. Mhlawumbe abanye bathi kusekude, uJesu kade wathi uyabuya. Hayibo, usuku nosuku luyasondela. Usuku nosuku. Akekho owayazi ukuthi uyofika kule age akuyona. Kodwa sifikile kule age sikuyona esingakwazi ukuthi sizofika yini to the next year. Kodwa uNkulunkulu siyamkholwa ukuthi okuhle emehlweni akhe ikhona okuzokwenzeka ngempilo zethu. Bazalwane, ake siphile esikhathini somusa, siwu-enjoye lo musa kaNkulunkulu asipha wona. Simjabulise uNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu ayithandayo ngokuthi athi uma ekubheka athi uyayibona na inceki yami ewusibanibani, njengoba wayesho kuJobe. Athi uyayibona yini? Asho kuSathane, uyayibona inceki yami ewusibanibani. Kuthi noma ziyakunetha ngapha nangapha, kodwa wazi ukuthi uNkulunkulu ungithembile. Ungaphumi esandleni sikaNkulunkulu. Ungayishiyi indawo yakho. Noma sebekusho ngapha nangapha, noma sebekufumbathisa izinto, ungafumbathi. Fumbatha izwi likaNkulunkulu. Don't take anything kunoma ubani. Bazalwane, sinenkinga entsha, angazi noma yintsha noma indala. Lapho khona abathunyiwe uNkulunkulu bephilela ukukhangeza ey'mvini. Bazalwane, ake silalele umoya oyingcwele uthini kuthina. Mhlawumbe ngeke unikele encekweni, kodwa uzonikela kodinga kakhulu kunenceke. Ake sibheke, sivule amehlo. Ubumpumputha-ke busuke kithi. Ke sibone iqiniso, sike sibone ngokucacileyo. Bazalwane, yilelo nje izwi ebengifisa sikhulume ngalo namhlanje. Nkosi yomusa inibusisa sikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho osukhulumile ngalo. Landise ulicacise ey'nhlizweni zethu. Sicela ngokukholwa nangokubonga. NgoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, inkosi ingcineke. Size siphinde sihlangane. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.